Ladies and gentlemen, amanene namanenekazi, siyanibingelela. Abantu abasha abaqala ukujoyina kuleli khaya, abantu abadala kade bahlala kuleli khaya, siyanibingelela. Namhlanje ngifuna ukuthi sikhulume ngendaba yoku-appreciate. Angizosithatha le story ngisenze ukuthi sibe side bakwethu. Into engifuna ukuthi ngiyi-understande nento engifuna ukuthi ngiyi-understandise abantu. Kunezinto ezisishayayo singanaki ukuthi sishawa yini. Kunezinto esiqala sikhale singazi ukuthi kwenzakaleni. Singazi ukuthi kungani, singazi ukuthi isizathu ngabe yini. Uma ngikhuluma ngendaba yoku-appreciate bakwethu, sibaningi senzela izinto, sibaningi senzela umusa. Kunabantu abaningi abasiziwe, kunabantu abaningi abasiziwe, and uyazazi ukuthi ngomunye walabo bantu abasiziwe. Uyazazi ukuthi njengoba ukuleso simo kusona njengamanje, njengoba usebenza ukuleyo nkampani njengamanje, usiziwe wafakwa. Njengoba ulapho esikoleni kukhona okuzamile wazama wakufaka. Njengoba ulapho endaweni kuyasizwana, noma ngabe yiyona yiphi into osizwe ngayo, appreciate. Noma ngabe yiphi into osizwe ngayo, appreciate. Let me tell you something. Ubona abantu abaningi bengasathanda ukuthi basize. Yazi indaba, into iqala yonakalela abantu bakwethu, iqala yonakalela into. Yabo uma usiziwe, akusho ukuthi ukoleta umuntu. Ngifuna ukuthi lento angazi ngiyichaza kanjani, ngiyemuntu okwazi ukuchaza futhi angishumayeli la. Kodwa into engifuna ukuyi-understandisa umuntu ukuthi kunezinto onikwayo zona okufanele uzi-appreciate. Let me tell you something. Njengamanje usenkampanini yaka-Toyota uyasebenza. Kulo nkampani ya-Toyota kunosisi wakho noma kunobhuti noma kunokhazini ka-anti wakho noma kama wakho owathi bizani uSibonga noma bizani uThandekile yalethe i-CV yakhe kuyaqashwa la ka-Toyota. Wakubonela uhlele ekhaya ungazi ukuthi impilo izokwenza njani. Wathatha i-call wagcuma wahlala lapha wathi yiziphi izinto ezidingakalayo. Wathi lethi i-CV ngizobe sengikhulumela ne-manager noma ngikhulumela ne-HR uma kuwukuthi ifuna ukwazi uzokwazi. Akuthathe akufake lapha akuxhumanise ne-HR ithi HR akalethe u-5,000. Akutshela ukuthi hayi bo kuthiwa lungisa u-5,000 uwe uvuka ugxume uhlale lapha. Akekho wafuna umsebenzi ka-Toyota. Ugxume uhlale lapha uthole ilontuzana imali uboleke komashonisa uhambe uyongena ka-Toyota. Mase ungenile ka-Toyota ke usuyasebenza sekumnandi. Appreciate. Appreciate. Yazi ukuthi ukhulumile nomuntu wakufaka wathi ikuzodingeka imali engaka, wakufaka emsebenzini. Akusho lokho ukuthi uzothi msuzwambuze hayi phela ngimkoleti lutho ngamnikeza u-5,000 wakhe. Hayi bakwethu, appreciate. Ake si-appreciate. Yabo yonke lento oyenzelwe, yonke lento oyenzelwe ungayibona incane wena, inkulu leyo nto, inkulu. Kunabantu njengamanje ade bengenabo abantu abazobasiza wena kodwa ubile nomuntu okhethile wakufaka emsebenzini. Kunabantu abakhokhe iy'mali, izumbulu zey'mali befuna ukuqashwa, befuna ukwenza nani lokhuya. Kuyimanje bahlele emakhaya baqashiwe. Kule kuthiwa linda i-agent isazobuyela kunini ithe izobuyela. Kuqanjwa amanga. Wena uthathiwe wafaka emsebenzini wakhokha imali wasebenza. Ukuthi ukhombise i-appreciation. Into engifuna ukisho bakwethu ukuthi ake si-appreciate. Appreciate ngisho kuthiwa into encane kanjani, ake siyifundise lento okuthiwa uku-appreciate. Yabo lento yokuthi yo-appreciate. Umuntu o-appreciate uyazi ungathatha nje imali yakhe yokugcina umsiza. Umuntu obongayo ayikho into emnandi njengokuthi usiza umuntu. Let me say usiza umuntu okade engenayo imali yokuthi ahambe ofundela kubudokotela, wamsiza, wamregistisa, wamkhokhela i-registration fee, wahamba wofunda udokotela, wasebenza. Mesebenza uhola 50,000 ngenyanga. Yezwa, uhola 50,000 ngenyanga. Lo muntu mebuya noma ehlangana nawe e-tech shop noma ehlangana kephi nawe athi kodwa ngikhohliwe into wangenzela yona abe wangisiza. Athi ngicela ubambe nanku 2 liters we-drink. But let me tell you something. Yabo bandla indaba yoku-appreciate. Ake niyeke lento yokuthi ube nale understanding yokuthi ngoba naku umuntu sekusizile usuzoba nale attitude yokuthi hey phela ingoba wangisiza yonke into mekayikhuluma, ingoba wangisiza bakwethu ake siyekeni lonto. Angazi ukuthi ngifuna ukukhuluma into ethini kodwa ngicabanga abantu bayangizwa. Into engifuna ukuyitshela umuntu omnyama nje namhlanje ukuthi lo thuba olitholile nalo yonto inikiwe nawo umandla owanikiwe nezinto indlela ezenzeka ngakhona. Thatha ithuba u-appreciate ubonge ngoba kunabantu abayifisa izikhundla, kunabantu abafisa ungena emabhizinisini, kunabantu abafisa umsebenzi but wena usiziwe wathatha wafaka emsebenzini. Ukuthi umuntu wakini lokuthathile wakufaka emsebenzini akusho ukuthi thatha i-advantage ukuthi cha usizivele lo ngifakile angimkweleti, ungisukele ngihleli phansi angimkweleti.
kusho umuntu ebheda. Lalela, yebo vela umkweleti kodwa iyasiza i-appreciation. Just appreciate each and everything that umuntu akwenzela, appreciate. Ngoba uyacabanga ukuthi baningi kangakanani abantu bengayeka unakhetha omunye, so into engifuna ukuyifundisa abantu ukuthi ake siyekeni lento yokuthi senze ngazuthi ukusizwa kwethu bekumele abantu besisize ukuze sibe kulezi lelontuzane lezi igaba esikuzona zempilo, yabo, ezahlukahlukene. Akumusa ukuthi ngoba nakho wena usibanibani usekusizile uzothi mekhuluma into ethile uthi wena bevele bengeke vele ngakhuluma, ufuna kubonana ukuthi ngasi uzoyena vele wakusiza pho kunani, vele wakusiza. Bakwethu ake siyekeni i-pride, si-appreciate, sibonge. Yazi kunabantu abangalungelwa izinto njengamanje. Kunomuntu othathiwe emsebenzini wasebenza, kunomuntu othathiwe inkampani yaka-Rainbow yamfaka emsebenzini efake obani usisi wakhe, yamfaka lo nkampani emsebenzini, wasebenza wangabonga, wanga-appreciate. Nje namhlanje ulahlekelwe umsebenzi and usisi wakhe uthiwa nalo ithuba lokuthi ngamfaka kodwa ngeke samfaka ukuthi ezofaka omunye. Yabo ilento eshiwo kuthiwa yena mawuthola into bonga, appreciate, yenzisise. Angimusa ukuthi nakho usuqashela usutholela umsebenzi ka-Rainbow, usisi wakho ukutholela umsebenzi ka-Rainbow, usukhuluma ne-manager manje, wena usuthana ne-manager, usuwenza zonke izinto ne-manager, usuqosha usisi wakho emsebenzini. Ofisho lonto into engekho right bakwethu. Into engifuna ukuyikhuluma nengifuna ukuyisho ukuthi ake siyekeni nokuthi sibe nale mentality yokuthi abantu abasizile bayasikhuluma or whatever lento engathini. Yabo mona inhliziyo enhle, angazi ngichaza ngithi lento ukuthi le topic engikhulume ngayo namhlanje uku-appreciate i-topic enzima kakhulu because abanye abantu abaningi abakwazi uku-appreciate. So into engifuna ukuyisho ukuthi sithandwa sami, ubhuti nawe uyingane nawe usisi namba, uyazazi ukuthi ufike kanjani lelo gibe kulona, uyazi ukuthi bangakanani abantu ohlabeze nabo endleleni kuze ufike la ukhona njengamanje. Umbuzo wami uthi uke wabonga ngani? Angisho ukuthi umuntu mayikusizile kumele kube ukuthi uyamkhokhela, nakona ukukhokha, uku-appreciate. Yiphi into omenzele yona uyokubonga? Yabo umuntu mekusizile, ngitshela umuntu okusizile umuntu mekusizile kusuka ngaphakathi, ngisho kuthiwa ngiyakusiza, uyahamba uyodlala ilotho ubuya no-55 million, uyabuya uzosho ukuthi ngiyabonga, yabo ungisizile, cha ngibambile ilotho. Ngithi hawe ma siyakubongela, ngikusize ngokusuka enhliziyweni. Yabo umuntu okusizile usuke ngenawo umona nawe, umuntu okusizile usuke engenamona ngawo. Akumusa ukuthi ngoba nakho wena usuphathi kulonto sithi hey unomona phela, ngase ngise unomona ngani ngoba uyena okufakile lapha emsebenzini, yiphi into anomona ngayo. So ake siyeke lo ntuzana go sathi ngikusiza uwin 55 million, angidingi u5 million, angidingi ukuthi ungineze u10 million. Umuntu osuke ekusiza udinga i-appreciation. Thenga udrink, thenga u10,000, neza u10,000, hey mfethu bambala nangu u10,000, ngiyabonga ngeke ngikhohlwe wena, ngabe wangisiza. Ngisho sekuthiwa kunjani ngeke uze ukhohlwe ngempela lo umuntu o-appreciate-ayo akuve kungekho lula ukuthi umsize nangelinye ilanga. Kunabantu namhlanje abayilahlekisele bona, namhlanje abantu abayilahlekisele bona. Umuntu umthathe kahle umfaka emsebenzini, mase umfaka emsebenzini umuntu useyavila phasa afuna ukusebenza. Usuxabana neboss manje wena ukuthi yabo lo muntu ongifake ngilethela yena akafuna ukusebenza, afuna ukwenza lutho. Lo muntu umbuzo wami uthi noma bese kuvela liphi ithuba usawuphinda umthathe na? Cha, ngeke uze umthathe. So into engifuna ukuyisho ukuthi bakwethu ake sizazi ukuthi sifunani, siphinde futhi sifunde uku-appreciate. Ayikho into edlula uku-appreciate. Even noma ngaba usabonga, hlangana nomuntu, even kuthiwa amasenda awekho, bonga ukusizile, yekela i-pride. Ubani wathi ngeke ngikwazi ukuzenzela, ngizozenzela phela kuthiwe ngizobathola futhi abazongenzela kangcono thwenge. Yekela lonto, ehlisana. Uma usiziwe vuma ukuthi usiziwe, ubonge, appreciate. Yabo mesikhuluma ngegama lokuthi appreciate, bonga lokho angazi ngathini, angazi ngichaza ngithini lento, but ake ngithi ngivale ngokuthi i-topic nje iyodwa nale video iyonke sengivala ibingekho ngezinto eziningi. Bengifuna ukutshela abantu abaningi ukuthi ake si-appreciate, ake sibonge. Uyazazi mfethu ukuthi ngaba ukho kulesimo kusona, kunabantu abahlalile bahlangana bayalungisa indaba yakho, wakwazi ukuthi ube lo khona njengamanje. Okuwukuthi wena namhlanje labo bantu babiza ngokuthi ibona bamaqoqo, bakhuluma nezitha zakho, ibona bakwenzela ukuthi uphele lo msebenzi, ibona benza ukuthi ibhosi yakhe ikuthethise ithi 1 no 2.
ake sifunde uku-appreciate, ake sifunde ukubonga. Ngiyabonga bakwethu, amanye amavidiyo ayeza ngaphandle kwey'hloko ezahlukahlukene. Thank you so much.